Nkosi yami. Nami nje sinena ngithanda ukubonga ukuthi nje ngingemuhle kangako mhlawumbe njengomzali unamaphutha, kodwa nje ngibonga ukuthi uyasihlonipha. Ngeke phela nawe ungawelabo ama-ups and down njengengane, kodwa nje sibonga ukuthi uyigcine kuze kufike kule minyaka. Nangendlela nje oyiphethe ngayo nala ekhaya, siyabonga kakhulu. Sifisa ngabe senze okukhulu, kodwa lokhu esikwenzile sitshela izokwanalisa, kuzokujabulisa. Siyabonga-ke. I would like to take this opportunity to hayi, ngifunde manje mina, hayi bo, abe okay, yini, ngiyabonga. As I was saying, Okay, as I was saying ke, Chomi, ngiyabonga, ngiyabonga kumama nobaba, ngiyabonga ubaba kakhulu ukuthi ube nesineke nami sonke lesikhathi lesi kuze kube u-18. Sithemba ukuthi uzoqhubeka ngiphathisa kwengane noma sengina-18. Ngiyabonga nje kakhulu. Nanguma ngiyabonga kuma, uyathetha nkosi yami, ubaba ngibalekela kuyena, ngisho uma ngishayi ngibalekela kuyena. Ngiyabonga-ke, kodwa-ke nakuma ngiyathembisa ukuthi ngizoqhubeka nginenze niyiqhenye kahle, ngisazoba nommeli mina la ekhaya. Into engisho nje ukuthi leya outfit ngiyigqokile ngisazoyigqoka e-university, ngoba phela kumele u-actise okommeli, ngisho ngathiwa ukwakubo uyena noma usafunda, yabo. So-ke nje yona into engizomthembisa yona leyo, ya, ngikazi ngithini. Hayi, siyabonga, ususho enough. Siyabonga. Nakunina. Makunina nani-ke? Ba ukuthi ngiyafuna. Phathamani! Hawu! Hawu!